Boom! Khalakatsa sesiphakathi bafethu. Welcome sanamukela bafethu kusho yethu namhlanje i-real life talk. La khona bafethu sikhuluma khona ngezinto mfethu ezithinta abantu in real life mfethu, izinto ezenzeka ngempela mfethu. So bafethu, this is real life talk. No JAGUAR bafethu, your boy bafethu. For the next 10 minutes we'll be chilling together. Hoping that yonke into izohamba kahle bafethu. Yes. So namhlanje guys, I'm happy because ngizokhuluma nge-topic engithi mengikhuluma ngayo engadingi ukuthi ngize ngiyibhale phansi, ngibhale i-script. Yinto nje ekumina. Uyangizwa ngisho ngikhuluma ukuthi le nto le ikumina, ngiyayifila and ngiyayithanda. So bafethu, nganithembisa ishow yethu namhlanje is going to be a bang bafethu. Yeah. So we're gonna begin bafethu. This is real life show bafethu. Ningakhohlwa bafethu ukusubscribe bafethu kwi-channel bafethu ukuze sizokwazi ukuthi siphinde siqhubeke mfethu sakhane ngey'ndaba ezimnandi esixoxelana zona, nama-video amnandi, sikwazi sigqugquzeleke ukuthi siphinde sifake ama-video amnandi ukuze sizokwazi ukuthi siphinde nibuke bafethu, sibe right sonke nje, sithi fire uthando phambili bafethu. So bafethu, itopic yethu namhlanje ithi ngabe iy'nyanga zethu lezi thina esikholelwa kuzona ziyawenza ngempela yini na umsebenzi okufanele ngabe ziyawenza, noma ziyadlala ngabantu nje? Ingabe ikhona yini inyanga yangempela esenza umsebenzi ngendlela ekufanele ungabe wenza ngayo namanje, noma sekudlalwa ngabantu? Ingabe lo msebenzi abathi bayawenza umnyanga bayawenza ngempela yini? Ileyo itopic yethu bafethu namhlanje ngithanda ukuthi sikhulume ngayo bafethu. Ileyo nje. So ngizoqala ngiyibuze ngoba kukhuluma mina la ukuthi buyini umnyaka yobe sihlezi sitshelwa ngabo ku-YouTube, siyalapha thina, uzomunye ngala, hayi siyalapha thina, hayi nami ngiyalapha, hayi nami ngukuthi. Ingabe labantu bayakwazi ngempela ukulapha? Ilo umbuzo wami namhlanje. Ngokwami ukubuka mina nje, ngizolisho nje iqiniso nje, without fear and favor, indaba yokulapha bafethu ayikho. Noma ngithi thina sabantu umnyanga ebunyangeni silindele ezinye izinto engezona lezi esithi mangabe sifika khona siyithole. Ngoba bafisa ngifuna ukuqamba makudlaliwe ngabantu, mangabe kukhona inyanga ekhona njengamanje ezongiphikisa kule nto engiyishoyo ukuthi inyanga ayikwazi ukulapha abantu. Mhlobo, ayikho inyanga ekwazi ukulapha abantu. Kahle kahle ubunyanga babungakhiwelanga ukulapha abantu kwasekuqaleni, yabo. That's why ningabalapha abantu. Mina ngokwami ukubuka, iy'nyanga ayihlukile ney'bhedlela. Angizame uku-offenda muntu, angizame ukuthini, kodwa iphoyinti lami leli, njengoba nawe mawuba uyinyanga uhleli lapho kwakho, uyaye uyibize ngenyanga, uhamba utshela abantu ukuthi uyabalapha wena ini, ulapha izinto, ulapha ini. Mangabe kuwukuthi ngempela iy'nyanga ziyalapha, nodokotela bayalapha, indaba pho umhlaba wonke ugule? Umbuzo wami loyo. Indaba pho umhlaba wonke ugule?
Ikuphi kanti lokulapha enikulaphayo? Ibaphi kanti abantu enibalaphayo? Uma ngabe kuwukuthi umhlaba wonke uyagula, uzozwa omunye eqhamuka, hayi, mina ngiyalapha, ngiyalapha lapha ekhaya esigodlweni. Yekani ukudlala ngabantu. Yekani ukudlala ngabantu. Abantu bahluphekile badinga usizo lwangempela. Yekani ukudlala ngabantu. Manje ngatshela abantu iqiniso ukuthi ubunyanga ubani. Hhayi, mina nginganivumela ngithi ngiyalapha. Nginganivumela mina ngithi ngiyalapha. Yabo, ngingalinge nje ngididekele ekuthenini mhlawumbe ngiyalapha, ngilapha izifo, ini. Hhayi, uma ngabe kuwukuthi lapha ubunyanga bokulapha enye into, hhayi, nginganivumela. Kodwa nje ningahambe nitshela abantu nithi niyalapha, nikwazi ukulapha. Mina nje South Africa wonke jikelele ngiyilandelile iy'nyanga, ngayilalela, ngayilalela, ngizizwa ikhuluma. Ayikho neyodwa inyanga eyenza isense. Neyodwa, ayikho. Ngimile mina, ayikho inyanga eyenza isense uma ngabe sekukhulunywa iy'ndaba zokulapha. Ningizwe kahle, la into engikhuluma ngayo, ngikhuluma ngokulapha. Okunye nokunye, hhayi, angazi-ke kona. Kodwa nje ekulapheni, hhayi bandla shame, anikwazi. Nonke nikhuluma into eyodwa. Okuze uma ukuthi umuntu uyahlola. Wena uney'nkinga, konke yalahleka wena kini. Ijezi elimnyama. Lalahleka. Into engekho yonke le. Ubani umuntu ongalahlekelwa yingo? Ubani ogama la? Ame la. Phambi kwami angitshela ukuthi yena ukhumbula into eyenzeka mhlampe like 6 years ago about ingubo yalahle. Into engekho le. Ayikho le. Inyanga iyazi ukuthi mangabe ithi wena kwalahleka ijezi lakho, lelo jezi wathakathwa ngalo. Obvious psychology yakho lapho isaqala manje soqala iqondanisa ukuthi iyiphi into olahlekelwe yiyona. Ngiyangithola ukuthi i-psychology lesikhuluma ngayo, ingqondo lapho isuke labantu laba they are playing mind games nathi. Angifuni ukuqabanga nidlala ngabantu, you're playing mind games nabantu. Hey, mina makhona inyanga ethi ikwazi ukulapha. Ezwa lonto, ikwazi ukulapha. Ayiphumele obala la. Emva kwale video, yabo. Emva kwale video, ishaya ivideo. Isitshela ukuthi okay, isifo esithize nasi ngisilapha kanje mina. Ngento ukuthi sicela i-mechanics yakhona. The mechanism behind indlela olapha ngayo. Ungafiki usitshela ukuthi mina nginekhambi mina ngaliphupha. Ayikho leyo nto leyo. Into engekho leyo. Wazi kahle lapho ukuthi yabo nje bafethu, mina nje ngicela ukuxwayisa abantu ngey'nyanga ukuthi yabona nje uma ngabe kuwukuthi usathanda iy'nyanga esikhathini samanje. Esikhathini samanje ayisekho inyanga. Kunabantu abayijahela imali, aba-actor as iy'nyanga. Ayisekho iy'nyanga. Uze umuntu ethi azakhukhumala umuntu. Mina ngangena ngathwa, phela mina ngathwasa. Usho ukuthini lokho ukuthi wathwasa? Njengoba udumzela nje wathwasa ukuthi kodwa uyadumzela nje. Kodwa uthi wathwasa uyadumzela. Mase uzela sikubuze ukuthi okay, uyalapha wena. Ulapha kanjani? Uzoqala uthi, "Hoyi, fihla sesigodlweni." Ifihla kanjani sesigodlweni? Ngoba phela wena ufuna ama-patient, yabona into leyo, azoza kuwena akuthembe ukuthi hey, yo uzomlapha ngempela uma ngabe ngiyakuyena, yabo.
Why pho makumele ungilaphe kube imfihlo? Nizothi nodokotela abasitsheli ukuthi le nto akujova ngayo yini? Yebo, abasitsheli. Kuyiphuzu lami lokho ukuthi nabo odokotela laba benu nifola kahle odokotela babheda kuqala bese kubuya kuzobheda nina ngaphezulu. Ekufanele ngabe thina sithembele kunini ukuthi niyasilapha. Yayizwa lona? Inyanga zamanje ayilaphi. Abantu abayeke ukuhamba inyanga ngoba inyanga iney'nkinga zayo leyo nyanga. Yabona uma ufika enyangeni usuka kini ususwa inkinga ekhona. Akungathi ekhona ngoba angazi noma isuke ikhona yini noma isuke ingekho leyo nkinga. Usuka kini uya emzini womunye wenye indoda. Uma ngabe unkosikazi ushiya umuzi wakho nendoda yakho uhambe uyocela usizo emzini wenye indoda. Uma uyindoda ushiya umfazi wakho ney'ngane zakho nomuzi wakho uyofuna usizo. Bakwethu, yabona nje lento ijulile, angifuni uqambela amanga. Abantu balimele, abantu bayahlupheka, abantu bayashona, abantu badinga usizo lwangempela. And ngiyakholelwa ukuthi nina inyanga ulwazi ninalo, kodwa manje nili-exercise ngendlela e-wrong. Ngizoyiphinda lento. Mina ngikholelwa ukuthi nina inyanga ulwazi lokusiza abantu, lokusiza isintu ninalo, kodwa manje nili-exercise ngendlela e-wrong. Angazi noma kuzwakele. Sidinga ukusiza isizwe siphakame isizwe. Izizwe zonke ziyasihleka. Zonke izizwe ziyasihleka. Sesele nje thina kuphela. Seyena kuphela nje. Bese kuzothi abantu abayazi abawuphethe ukhiye ukuthi isizwe sethu sibe isizwe esingcono kusasa. Ibona abajika badlale ngabantu. Yayizwa lona? Athi umuntu ayikhukhu. Lo muntu wazi ukuthi ulapha abantu. Abanye bathi basuke emazulwini. Abanye abantu bayibize ngamaprofethi, abanye bayibize ngani, abanye bayibize. Yo! Hey. Yabona-ke thina. Hayi ukuthi ngiyayivuma mina. Hayi ukuthi ngiyayivuma. Angithwasanga, akukho la ngathwasa khona. And futhi akukho la ngizothwasa khona. Awukho. Kodwa ngithi inyanga mina engathi ikwazi ukulapha abantu ayiphumele obala manje la idlangalele. Iphume cash. Ithi dlangalele lapha ya ngiyibona. Ingitshela ukuthi lapha kanjani. Simple and straightforward. Ingitshela lapha kanjani. Abantu abayeke ukuhamba inyanga ngoba uma befike ey'nyangeni inyanga bafike bathole izinto babuye nazo la ekhaya. Lezi zinto abangayi-understand ukuthi ziyini, zenzani, ziyini imiphumela yazo lezo zinto lezo, ngoba uyanikwa nje without imiphumela ukuthi uyazi. Ekubeni wena kade ufike la ufuna usiza ukhala meyinyembezi, afike umuntu adlale ngawo. Abayeke abantu ukuhamba inyanga. Inyanga zidlala ngabantu. Zidlala ngabantu inyanga. Ilokho nje mina engingakusho. Futhi ngikusho without fear of favor. Hayi, anginandaba ukuthi uzizwa kanjani ngalento engiyishoyo ngoba iyiqiniso. Into ebalulekile ukuthi kumele kusizakala abantu. Uze omunye egxeke omunye,
Hayi, into ethize iyabheda, wara, ayisebenzi, lokhu akusebenzi, kodwa uthole ukuthi naye khona azokudayisela khona. Yo, bafethu. Yo, bafethu, sikhathele bafethu. Sikhathele. Kade ngisasho ukuthi mina ngithwasanga. Kodwa ngiyayivuma ukuthi ngiyinkunzi. Angikhulumi mina ngokuthakathana, ngokujebulana, ngomuthi ukunyakazisa izwe. Cha, ama-boys, hhayi, isebenzi lonto. Angikhulumi mina ngama-boys. Angikhulumi ngama-boys. Mina ngitshela ngama-boys. Kunama-boys alanda imali, khona iy'nyoka ey'landa imali. Kahle kahle nje namhlanje asisekho isilwane esingayilanda imali. Iy'lwane ziyaselaphi imali? Bafethu, ukuhlupheka bafethu ngeke. Kusenza silutheke ngale ndlela le uthole manje ngisho umuntu esekutshela into oyibulayo uzawona ayikho. Yinto engekho le. Yabo. Kodwa manje uzokwenzenjani? Uzoqhubeka umkholwe. Ngobani? Ufuna imali wena. Ayikho bafethu, akudlaliwe ngani bafethu. Angifuni ukunigoqa. Yabo. Ukusuka kwakho enyangeni. Ukusuka kwakho ushiya umuzi wakho ney'nkinga. Awukho umuzi onganayo inkinga mina ngikutshela. Washo ungizwe emchunu wathi, hhayi, asikho inkinga kini? Washo ungizwa wathi, asikho inkinga kini wena? Yabo. Awukho bafethu umuzi ongenazo iy'nkinga. Wonke umuzi uney'nkinga. Kodwa once waqala wathatha iy'nkinga zakho wayasisa komunye umuzi, siqalile-ke inkinga lapho. Siqalile inkinga. Zikho inkinga kini mani? Siqalile. Iyagqilaza-ke manje, siqalile, igqilaza online-ke manje. Yabo. Lokho benza ukuthi bayagqilaza abanye, gqilaza online. Nidlala ngabantu engabe ngitshela abantu iqiniso nje ukuthi imali niyithathaphi. Photo finish. Tshelana abantu iqiniso ukuthi imali ithathwaphi ngoba kahle kahle abantu abaguli. First thing engizokutshela wona, abantu abaguli, abantu bane-stress. Yeah. Yabona manje sengikhipha imfihlo ekufanele ngabe ngiyikhipha kwividiyo mhlawumbe ku-part 5 wevidiyo. Part 5 noma part 20 kanje. Ngizomkhiphela kodwa u-part 1. Ngifuna ukumkhombisa ukuthi ngizonigqilaza-ke manje. Tshelana abantu iqiniso ukuthi le mali enithi nayo niyithathaphi. Okwamanje ngeke ngisho. Lindelana amavidiyo nje nina nilebele niwalandela. Okwamanje ngisafuna kuphumela inyanga ezothi yona iyalapha yona. Yabona mawuthakathi ungizile eduze kwami. Makuthi wena uzophumela obala. Uyathaka wena mhlawumbe. Hayi. Ngithe mina wena besikhuluma ngokugula, abantu abaguli, abantu bane-stress. Le stress esiwukuthi benziswa ukuthi imali abanayo. So tshelana abantu iqiniso ukuthi imali niyithathaphi. Ngoba nihlazi niphethe iy'taya ey'ngaka nje zey'mali, iy'nto ey'ngaka. Hawu, xaya umuntu ngoba nginga nalo ngisho 3,000. Uyithathaphi imali engaka lo muntu? Uyabona nale into engaka nje ngathi ibheg. Ngathi igwarha bag, yazi igwarha bag, ngathi igwarha bag into engaka. Into ongayidla unyaka wonke. Uyabona? Bayiphethe bona kanje. Uyabona? Bese bafika la ko-social media bazosiqalisela. Hayi, mina uxake lo muntu ngoba enemali engaka. Uyini pho le ngaka emenza ukuthi ayixake ubone nje ngeke. Konke wrong la.
tshelani abantu iqiniso ukuthi imali ithathwaphi. Jegwa bafethu lo khulumayo, inyanga engathwasanga bafethu. Inyanga engathwasanga bafethu, engaphumanga ngankomo bafethu. Ya. Engaphumanga ngankomo le. Edlile u-350 kaRamaphosa. Ya bafethu. So bafethu ningakhohlwa ukusubscribe bafethu i-Real Life Talk bafethu. So lesiphuma nje nama-video ngey'hloko ey'hlukahlukene, ngeke ukuthi sobe sithikha kwisihloko esisodwa. Iy'hloko zakhona zobe y'hlukahlukene, nani nokwena isitshele ukuthi sikhulume ngani, singakhulumi ngani, siyeke ini. Kodwa nje yokusiza abantu-ke, hhayi yena shame bandla ngemile kuyona. Yokuthi abantu abasizwe, abantu abayeke ukudlala ngabanye abantu. Ungathathi iy'nyembezi zomunye umuntu ohluphekile udlale ngazo wena, ubone ngazo ukuthi sekuyibhola lezi nyembezi, sekufuneka wena udlale ngazo. Lo muntu ufika kuwena ehluphekile, engenamali, ekhala ngoba nakho efuna ukuthi umndeni wakho ube ngcono. Yayizwa leyo nto. Umthathe wena, umnike into ezodestroy umndeni wakhe. Yekani ukudlala ngabantu. Sizoni-exposer. Hhayi indaba yokudlala, sizoni-exposer. Piece by piece, odila nani ngqo manje. Sizoni-exposer. Yekani ukudlala ngabantu.